Enye into esengiyinotisile la ku-social media in recent years ukuthi kune-gender war eyenzakalayo. Abantu besilisa bayabazonda abantu besifazane, abantu besifazane bayawazonda amadoda. Abantu besilisa assume ukuthi yifebe nje lezi. Isimame sithi hey amadoda yizinja. I'm sure you've heard that. Kwayona nje leyo phrase ukuthi amadoda yizinja, amantombazane yifebe. Into oyizwa constantly because it's become such a norm. U-social media uyayibhebhethekisa lento more and more. Mhlawumbe ibishiwo vele before u-social media ube prevalent kangaka, kodwa I think u-social media uyibhebhethekisa kakhulu. And not just that, u-social media uyawamosha more and more ama-relationship. U-social media uyasilahlisa ithemba kumshado. I know vele ukuthi abantu izenzo zabantu ezenza ukuthi silahle ithemba lothando, silahle ithemba lomshado, silahle ithemba lokuthi uyokumthola umuntu. Izenzo zabantu, kodwa ukuthi ezinye izinto ziya broadcastwa sometimes to warn us, sometimes to just shame the other person. Kubuhlungu ukubona ivideo yomuntu echithelwa mfethu. Kubuhlungu ukuzwa istory from an Uber driver eshithe le ntombazane yaze yadlala ngomjida wayo isuka komunye umjidi yakomunye. Kubuhlungu mfethu ukuzwa lokho, but akugcini ngokuba buhlungu. Kwenza ukuthi usabe ukuthi kungenzeka ukuthi kwayena lo muntu othandana naye uyakugangela. Kwenza ukuthi ube nama-trust issues. Kwenza ukuthi ulahle nje ithemba. Kwenza ukuthi abanye-ke abantu ababuthakathaka bethi ayingeke ngoba vele uzongifebela, angimfebele nami. Bese yamoshakala i-relationship yabantu akade bethandana mfethu, ade bengaba ney'ngane beshade bejabulisa imindeni yabo. So kule video ngifuna nje ukuxoxa ngezinto esengiyi-experience-ile, just my observation about yonke lento nje egcwele ku-social media. Because we spend so much time consuming le toxicity egcwele ku-social media, because we spend so much time listening to these stories about people getting hurt, getting cheated on, getting killed by their partners, we end up confirming the other person's suspicions. You become what you think about all the time. Abanye bazoqala bengathandi ngendlela abangathanda ngayo because uzosaba ukulimala umuntu. Uzogcina manje uba defensive, uzoba nendonga kade ungenazo wena manje because usuyasaba ukuthi lo munye umuntu loyana naye khona into akafuna ukukushaya ngayo. Naye uthola ukuthi uyikhandele zakhe indonga. Manje labantu bo-two bayafuna ukuconnecta, kodwa manje sekunalezi indonga eziphakathi kwabo bayikhandile bona. Uthola ukuthi ayikho into ayenzile omunye umuntu ukuze ungamthembi, kodwa because ulalela u-social media kakhulu, gcina ushintsha indlela owenza ngayo. And on top of that, uthola ukuthi abangani bakho ohlala nabo isikhathi esiningi balalela u-social media nabo. Ugcina ulalela bona nabo, nigcine nixoxa nifidana i-nonsense nonke. Gcine yonakala i-relationship ubungaba nayo. Lento ayenzeki on a conscious level. Ngeke uzubuka ivideo bese uyezwa same time ukuthi hayi ngeke isingishintshile le video. Uyayibuka nje ungacabangi much of that, but on a subconscious level it changes, it shapes your mind with every video you watch. Khona okuthile okushintshayo kuwena, because back in the day before all of this ubungeke uzowazi istory eyingaka, i-divorce rate ibingekho phezulu kanje. And I think into eyenzayo lokho u-social media, because uzobona umuntu ongcono kunomuntu wakho, uzobona umuntu ophathwa kangcono kunale ndlela wena ophathwe ngayo. Uzobona i-relationship ukuthi awuthola ama-flower, uthola imali, ube khona uzokufida nonsense uthi indoda must kanje kanje, bese uyashintsha nawe usuyamshintshela umuntu wakho manje uthi hayi ngeke akanginike ama-flower, kushuthi akangithandi. Ushiyelwe umuntu ozokunika ama-flower, hhayi ngoba ekuthanda. Mhlawumbe uyakuthanda kodwa manje wena ngathi wenza isithembiso kulo muntu, usuyaqala manje usuyamgangela. Uzothola indoda, yabona nje mfethu, you get what I'm saying? Negativity trends, it spreads more than positivity, and I think they do this on purpose. Izitori ezikanje ziyatrenda ku-social media. Maningi amavidiyo atrendayo ukuthi umuntu kade sibuka ividiyo nje yaLimpopo Boy echeat nonkosikazi womunye umuntu, yatrenda leyo video, kodwa kwagcina nokutrenda i-high school love ukuthi usibani bani bathanda ne-high school. Kwaya baqhubeka bakhula baze bashada baba ney'ngane and lezo y'tori ziyenzeka mfethu, kodwa aziphushwa ku-social media njengalezi y'tori zalabantu abachithelanayo. And it doesn't have to be a celebrity like oLimpopo Boy. It could be just isidididi nje mfethu.
So I caught my wife doing this. How many videos like that have I watched? Njengalezi ezinye izitori zalamajita ko-Uber. Nakhona mfethu hayi ukuthi bayenza ngamabomu lento. Baxoxa nje izitori zabo. Kodwa I think bona bayalimala kakhulu because they see this first hand. Ngihlezi ngifunda about lamajita ukuthi mina sengilale nabafazi babantu abaningi and leyo nto ingimoshile because angisakwazi ukuthemba umuntu wesifazane. Ngisakwazi ukumthanda. Yeah, wonke umuntu wesilisa ngasho ukuthi ngincamela ukuba yilolala nomuntu wesifazane noma ngibe yilo umkhwenyana othanda nomuntu kanje. Kodwa nakhona khona la ulimala khona emqondweni nakumphefumulo wakho. And I think bayenza ngamabomu lento ukuthi bebhebhethekisa izitori kanje. I think the first reason is because ukuthi vele they get more engagement. Yabo, mawuthi uzobona ivideo yomuntu wesifazane ochithile. Amantombazana ayasupportana ngokucheatha manje angazi yini esiyonakele. Why you've just gained a follower. Asiyasupportana amantombazane ngokuba immoral, nge-sexual liberation. Ngumsangano nje mfethu. Ukuthi you just gained a follower and all of this. Nathi amajita vele-ke thina noma singasupportani ku-social media kodwa siyazi ukuthi iyonto esisupportana ngayo uma sihleli sisodwa. Iyona into esidudana ngayo ukuthi hayibo baba. Kuyajolwa nje mfethu kanje i-culture yethu leyo nabantu besilisa kodwa nje kuyangithusa uma sengibona abantu besifazane nabo sebedominate in male related fields, in man fields. But it's nice to see a woman dominating in male dominated fields. But you know what I'm saying. And there's a gender war mfethu. There's a gender war njengoba ngisho ukuthi abantu besilisa basho ukuthi ingeke umuntu wesifazane mfethu ifebe ithanda imali. Amantombazane athi hayi abantu besilisa mfethu izinja mfethu. They'll choose a bear instead of a man. Imsangano muni lowo mfethu. How did it come to that? How did we get here? And everyone has become a relationship expert. Yabona mangisho ukuthi ngiyona nje bangenza le video le. It's ironic that I'm making a video like this, but nami I could be wrong. And lo muntu lona ubuka ivideo yakhe uxoxa eyakhe experience. Gcina sikhohlwa ukuthi abantu bayixoxela ezabo impilo. Yabo umuntu suka esho awakhe ama-expectations, esho awakhe ama-rules and preferences when it comes to a partner. Asikho isidingo sokuthi wena u-assume noma uyi-internalize leyo nto bese ufuna ukuyi-apply kweyakhe impilo. Kade ngibuka nje ivideo ka-Slick Talk about this woman saying that if a guy doesn't act like Dr. Musa, that guy doesn't love you. uDr Musa naye wenza ngendlela yakhe mfethu. Ngeke wonke amadoda eposte ku-social media uthi uyamthanda unkosikazi bakhe njalo. So some people are just playing characters on social media, but some parts of their audience and some of us will just eat up everything they say and do to be true. Abanye abantu bayidlalela ku-social media. Abanye abantu abekho serious. Abanye abantu bayasho bayazi kodwa ukuthi lento abayenzayo ayikho right or akusiyinto abayenzayo in real life. Kodwa ngoba wena uzoyibuka ivideo uyilike, ufollowe ngoba wena awucabangi wena. Uzokutshela lento ofuna ukuyizwa bese yena ehambe eyohlonipha indoda yakhe eguqe phansi umejola. Eguqe phansi njalo eguqe phansi umephakela indoda yakhe. Wena uqhubeka ukuthi mina mangaka ngishade ngeke ngize ngimhloniphe kanjani. Kunenye ivideo yentombazane ethi thina ungasilaleli masithi amadoda izinja la ku-social media or we hate men because sivele sisho njalo bese evula ingobusisi kunendoda la ngaphansi bekuhleke. When usuyimoshile yakhe relationship, you are being fucked by a couple of guys. Umoshakele. Umosha umuntu oloyal kumuntu wakhe. Umosha umuntu who's just playing a character just in order to get your engagement in the video, just to get your follow. Just ukuthi ekhulise leya number lapha kwi-profile yakhe. Just ukuthi akhulise leya number elapha ya. Ngakuyigama lakhe. And I think social media should be regulated. Because how come everyone can make a video? Kade ngibuka kunomuntu akade trend these past couple of weeks, uMunaka. Elokhu ethi ngeke men used to go to war, men have become princesses. Indlela kabacike ngayo abantu besilisa. Kodwa nje the fact that kunabantu besimame
abayi-adoptayo le mentality akanayo, nokuthi it's either a girl or an abortion. Oh mina a man must, I can't share a man but I can be shared. Kunabantu besimame, iy'ngane eziyi-adoptayo leyo mindset. Mhlawumbe yena uyayidlalela, mhlawumbe uyasho nje because uyazi ukuthi uzosicasula bese sithola i-engagement, kodwa kunabantu abayithatha serious leyo nto leyo. Ingakho more and more people are asking for TikTok and podcasts especially to be moderated, because how come ukuthi everyone has a platform? How come ungafike nje usho into wena bese uyayibhebhethekisa liyana? Do you not understand how much influence social media has? But nje overall, social media is a powerful tool and I think it should be regulated or just banned. Ngeke size safe, even though kukhona okuhle okwenziwa social media, but I think mkhulu umonakalo and sisazofunda kanzima mawuthi siqhubeka ngalendlela esiqhubeka ngayo. I think they should be regulated. I think regulation is the best, because baningi abanye abantu abangalahlekelwa, abantu abane positivity or abaspread positivity ngo social media wabo.